Sanibonani guys, igama unqabile nginiphathela amazwibela UMkhokha angomhla ka-10 October. Guys, emva kokuthi kuSfociya ethole ukuthi uKhulekani uyimisele ngokukhuphukela entabeni yasenhlalakahle, umane nje wagijima waya kaMthembu eyobikela umndeni wakhe phela ukuze bazi ukuthi nangu uKhulekani eplane ukuzinosa kuMthembu. Uthe efika nje wathi hayibo khuzani uKhulekani uthi manje ukhuphukela entabeni. Uyazi uMthembu ngendlela athukuthele ngayo uzoqeda ngayo. Wamana wathi manje ayi cela ungangifaki mina okuphathelene nje noKhulekani ngiyabonga angifuni ukuyingena. uSiphamandla wathi hayi usisuke kwanele bandla nami impela hayi ngigeza izandla ngaye ngiyabonga angeke ngikwazi ukusiza Sfociya. Wamane wathi ke uBab'ncane kulungileke mina ngizongenelela njengoba wakhe phela kuzomela ngimsize undodana ngizoya ngiyokhuluma naye. Hayi ke kugcine ke kuvumelene ukuthi impela uBab'ncane uzohamba yokhuluma naye uKhulekani. Kodwa-ke ngathi ufike ngonyawo olubi ngoba uNomkhosi besephaka. Kukhona uNdlovu, kukhona uNomkhosi kanye naye uKhulekani. Uthe nje eqeda ukuphaka nje uNomkhosi wabe ngena uBab'ncane wathi wendodana uKhulekani awungitshele wena manje usuplana ukukhuphukela entabeni yasenhlalakahle ukwenzelani lokho? Eyi wamana wathi uNdlovu yini ke manje wena ufunani la? Esathi nje uyaqala uyadla ukhe isipuni sokuqala wabona ukuthi hey sesizophazamiseka ke manje. Hayi uqhubekile-ke uBab'ncane washo ukuthi yazi ndodana wena usanda ukuthuka uSiphamandla nonina wakho uManzimande unjalo nje uphinda uzibiza ngozamcolo kahle wena udelela wonke umuntu usudelela ngisho uyihlo uMthembu yabo mawukhuphukela lapha entabeni hayi uzolimala mfana wami. Wamane wathi uNdlovu ngampela vele wena ufunani la uzosidelela vele la. Ayi waqhubeka uBab'ncane wathi yabona wena mfana wami sengiyabona ukuthi sengathi khona upopayi ungadonsi la ekhanda lakho wangenelela unkosikazi wakho uNomkhosi wathi hey Bab'ncane uqaphela amazwi akho ke manje wakhulumayo phela ukhuluma nomkhululi woqobo la. Ayibo guys umane wathi uKhulekani hayi miyeke naqhubeka akhulume wathi uBab'ncane mntanami ndodana yami ngicela bandla ungakhuphukela entabeni. Wathi uKhulekani ngiyakuzwa Bab'ncane futhi ngiyabonga kakhulu ungikhathalela kodwa nje iyodwa kuphela into engifuna ukuthi ningenzele yona nina bantu abakaMthembu. Bengicela niphume endabeni zami, ngicela ungiphumelela emzini wami. Yo guys ube ukuphatha lelo gama kwabuka ukuthi ngathi uthuma uNdlovu ukuthi ngicela ungixoshele yena ukuthi aphume la ekhaya. Umane wahosha umshanelo uNdlovu wamkhomba indlela uBab'ncane wathi phuma. Wathi uyazama ukubhalansa uBab'ncane wathi ngithe phuma. Wabona ukuthi uzogcina impela ungena enyameni lomshanelo wamana wakhetha kona ukuhamba. Guys akupheli-ke lapho uNdlovu umane wathi sengiyabona ukuthi kwenzakalani la mkhululi wami. Labantu sebeshawa uvalo bathukile ukuthi moya laphaya entabeni uzobuya usunamandla aphindaphindwe kaningi. Uvalo lolo lubenza ukuthi baloke befika la bezothunga entabeni. Ayi wamana wathi uKhulekani hayi mina ngiyabona lokho kusho kodwa ngithi umbuzo wami munye nje ngifuna ukwazi ukuthi ubalo batshelile ukuthi ngiya enhlalakahle. Eyi noNdlovu waqala wadla amathambo enqondo kodwa-ke phela bebengeke beyibuze imibuzo bengeke bebekwazi ukuyiphendula bebe nomboni laphaya oWusfociya. Bamane bamlanda-ke uSfociya bambeka etafuleni. Washo uKhulekani ukuthi lalela sinenkinga la zonke iy'ndaba esiyikhuluma la ebandleni sithola sezifike kuSiphamandla seyifike kuManzimande asazi ukuthi kwenzeka kanjani. Ngakho-ke wena njengomboni wethu akusihlaziyele uhoshe emoyeni usho ukuthi uba lo bhisi oloke nje ehambisa iy'ndaba zethu le ekhaya. Eyi uSfociya umane wavaleleka ekhoneni guys wamane wahlambuluka wathi imina mkhululi wami. Wathi kwenzelani lokho? Wathi bengizama ukusiza wena yazi meke wakhuphukela kuleya ntaba uzoba senkingeni. Wathi nalokho kuhoshe emoyeni kubuza uNdlovu wathi ngiyacela ungayi lapha entabeni. UMthembu uthukuthela uganunu wabo njengoba nje ekuphuca wonke amandla akho ukuya entabeni angeke kuze kukusize. Wamane wathi uKhulekani ngaze ngaphoxeka Sfociya ngaze ngaphoxeka. Yazi sophinde ngikuthembe ngisacela ungiphumele phuma. Hawu uthi uyangixosha mkhululi wathi ngithe phuma. Abephuma kanjalo-ke uSfociya. uNdlovu-ke enkonzweni bekade kuyena umkhulumi ekhulumela uKhulekani ngoba uKhulekani akavaza libhade nje enkonzweni emva kokuthi phela waphoxeka etwenza imangaliso zangenzeka. Ushilo-ke wathi hey bazalwane
ngifuna ukunazisa ukuthi umkhulu wethu uyahamba entabeni manje. Uyesabeka? Basho uyesabeka. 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 Wathi yabo njengoba entabeni uzobuye senamandla aphindaphindwe kaningi. Phela njengoba kade enza imangaliso zingenzeki, ingoba bese edingakala entabeni. Bonke abakhululi uma ukuthi nje abasentabeni amandla abayaphela, ingakho-ke naye kumele uwavuselela. Yithani uyesabeka? Basho uyesabeka. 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 Hey guys, baqede bashaya umhlabelelo omncane. Ngapha uKhulekani uhleli kusofa, ulele zwi ubuthongo. Uthe sathulele, hayibo, waba nesibonakaliso. Wabona yena impela uyise uMthembu ethi, Khulekani, woze ekhaya. Usukulungele-ke manje ukuya enhlalakahle. Hayi, nangampela nangu uKhulekani elandela uyise, nangu uKhulekani elandela uyise. Lapho uthe mevela ephusheni wamamatheka, ekhombisa phela ukuthi impela sengathi lolu hambo luke entabeni luzoba impumelelo. Manje umbuzo wodwa ukuthi njengoba ethi woze ekhaya, lolu hambo luke enhlalakahle usulungele yini? Asazi ukuthi uthi akeze uzolanda amandla noma uyamlanda uNosiphela ngeke asaphinda abuye. Hey guys, kukabili ngempela. Kodwa-ke siyobona isikhathi sihamba. Aphela lapho-ke guys amazwibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time. Bye.